UPresident Jacob Zuma we-MK ugqugquzele abantu ngezinhlelo zeqembu nokunxenxa abantu ukuthi bavotele iqembu le-MK emva kwecala beliqhubeka eThekwini. Ake babethi babeyibhedela ngoba vele icala belingekho labalahla babethi ke bashaya ngamatshe amabili bathele ngele eThekwini njengoba silapha lafika eThekwini webabube kuwest ke kunalapha uyabona nejaji ngilibone ngisho emehlweni ukuthi liyasho ukuthi yo kanti sobantu ingane abayibona ukuthi ayikho lento ayikho ngempela nalo ke sizolehlula elithatha lokho kusho ukuthi nabadala bethu abahamba kudala emhlabeni bayabona manje ukuthi isikhathi sifikile ukuthi kukhululeke indemnyama. Uma uphikisana nathi manje uzozizwa uphimba ungazizwa ukuthi uthini ngoba uphikisa abadala bakithi abangasekho emhlabeni, uphikisa ingilozi, uphikisa indodana kaNkulunkulu, uphikisa uNkulunkulu qobo lwakhe. Uyena phela wasibeka la uNkulunkulu, asibekanga la, wasipha izwe okuthiwa iAfrika elina yonke into eyifunayo. Ingakho nje thina sasingahambi la siwelila nje sihambe siya kwamanye amazwe ngoba sesweli lutho basenza bafike ukuthi sibe abantu abasweleyo. Siyaqeda ke lokho manje, siyaqeda lokho manje. Uma nje sibumbene ayikho into edlula leyo. Abadala uma befundisa abantu baye bathi uma ugawule inkingo khona bangazazi indini. Niyazazi uma uphethe uthingo olodwa uliphula vele uliphule uphaqe awuyihlanganise zibe inyanda ngeke kuziphula. Isibonelo ke sokufanele sikhumbule ukuthi uma sihlangene akekho uyosihlukanisa, akekho uyosehlula, akekho uyosithinta. Izwe lethu kwathathwa isigaba salo kwenziwa yonke into le siyiphilela kamnandi noma sesikhululekile sisahlupheka. Umhlaba khona ungenzi lutho nomhlaba eSouth Africa ongaphezulu kwa half wase South Africa. Wabanye abantu bokufika ayithini bathi uma sebewuthatha base beshaya imithetho yabo yokuthi izwe labo leli bazokwenza lokhu benze lokhu ya. Sinethuba ke manje lokuthi njengoba sibaningi kangaka sivote sonke kanye kanye. Ngifisa ngisho ukuthi amaqembu lawa amaningi kule game nje lesiya kuyo akathi ukuyiyeka into zawo ezela emkhontweni. Ngoba sifuna ukuwina, mase siqeda ukuwina ebese sishintsha imithetho, sikhiphe imithetho yabelungu kubuye imithetho yase-Afrika. Ngenhlanhla ondaba ezitha nezilo na wonke amakhosi avumelana nathi, kuvuma abanikazi bomhlaba esifuna ukuthi babuye bazophatha izwe labo, izwe lobaba mkhulu. Uma kuthiwa kukhona into ehulumeni akungabi yona ephethe ngaphezulu kwa wonke umuntu, ayiphathele thina abanikazi bezwe siholwa amakhosi.
Soyishintsha lento. Amakhosi namhlanje awenzi lutho. Igama nje ukuthi ayabusa. Ukungabusi kwamakhosi akulethanga nje ukuhlupheka kuphela. Kuletha ubugebengu, kwaletha yonke inhlobo ephuma eceleni. Kunemithetho esabekayo ongeke ufune nokukhuluma ngawo phakathi kweingane. Ngoba ingane azazi lutho. Sizokulungisa konke lokho. Amakhosi azobuyela kulandayo kuyo. Izwe labo lethu. Kufanele ukuthi amakhosi akhelwe indlu yawo yobukhosi lapha azohlangana khona exoxa ngalelizwe ukuthi kufanele baliphathwe kanjani. Amakhosi kuzofanele ukuthi asithume thina ukuthi asenze lokhu, senze lokhu, senze lokhu. Uma sesikwenzile sibuye sizobika kubo ukuthi sesikwenzileke lokhu. Amakhosi wona azositshela ukuthi abantu babo thina kufanele siphathwe kanjani. Thina abanikazi bezwe. Uma kukhona into okuthiwa uhulumeni uzoba isigijimi nesithunywa samakhosi. Uhulumeni akakwazi kuba ngaphezulu kwamakhosi. Yebo, asibuye emasisweni. Lento eyenzwa belungu kithi la abayenze makubo. Lelizwe kuthiwa iNgilandi liphethwe inkosi yaseNgilandi. Akekho umongameli. Kukhona undunankulu. Phela ngoba undunankulu nohulumeni wakhe uyathunywa, ethunywa abangaphezulu. Uma ke kuyithi indle emnyama singakuzwa lokho, singakuzwa ukuthi izwe lethu selisekusele kangaka sikuthathe libethitheni, sisahlukene. Angazi kosho noma niqale kusezulwini, I don't know. Kufanele mhlawumbe abakimeli sinishiye siyohlala olwandle lapha. Ngoba kusho ukuthi asiwona lamazulu esiwaziyo, akuwona lamaXhosa esiwaziyo, akubona labesuthu esibaziyo, akuwona lamavende esiwaziyo. Kusho ukuthi yenye into. Izwe elethu kufanele basiliphathe. Silime la singalambi. Umhlaba ungangamanzi okuphala izikhumba. Asikwazi ukulima ngoba sakhe endaweni esifinyelele kuzo ukuthi sihlale sibambalwa nje. Koze kube nini? Mawuthi edolobheni, dolobha lihlukene kabili. Khona kuthiwa i-city, khona kuthiwa yini? I-township. Uyayibona lento, bona bahlala thina sihlaliswa. Bona bahlala 8 days, thina sihlala emkhukhwini. Ezweni lethu ukhona ngazala umuntu impela manje. Ahlale besizwa ngendaba. Hlale besizwa ngendaba ukuthi indodana yafela izono zethu. Noma sisazenza njena namhlanje. Safuneka iphinde yehle. Before ihambe kuye kokudeni. Kunamhlanje yithi kuphele sisizwe singanakekile. Ingane zethu sigcina zingasahile ezikoleni ziyofunda ngoba safakwa ekuhluphekeni nabacindezeli. Sokuqeda ke konke lokho
ngoba sifuna izingane zethu zihlakaniphe idlula abaningi zakhe yonke into le. Sifuna ibhanoyi uzothi waphuma eSouth Africa lakhewe yintsha yaseSouth Africa. Iyenzintsha ile decade sifuna ibhanoyi lizosuka la lakhiwe yintsha. Ingakho sizoyisusa etshwaleni ngenkani. Ayisusa etshwaleni. Khona umuntu ozodakwa la. Ithi sizwe kuphela esidakwayo. Wabona abelungu bedakiwe. Lutho. Yiba abandiza ngamabhanoyi. Thina sindizi ngawo. Task is serious le. And hey, asidlali weba kwethu. Ngiyasibona isilo lesilo kebekade sikhuluma la. Ngizoshintsha engangithumanga ukuthi ngisho. Sesakhe ibhange elizobusa yonke iAfrika, lihamba yonke indawo. Lo muntu omnyama nansi ngabe ngiyaxolisa ukukusukumisa kufuna bakubona. Come on. Bayethu. Yangikopela lolu daba ngenkathi ngisempumalanga ngivakashela. Iphethe amakhosi onke asempumalanga. Ngaleyo nkathi sasaxoxa ukuthi kungenzeka kanjani lo. Kanti sihambe yaze yafika. Yazana namakhosi amaningi eAfrika. Le bhange kuzoba yala kube ngeyaseAfrika. Yayibona indaba. Izophela lento ukuthi abaphathi balamabhanga la uma bengakuthandi bayivala nje lokhu uzana ibank account yakho. Kodwa kukhona igebengu ezihlala nemali endlini abazenzi lutho. Sotholele thuke manje ibhange lomuntu omnyama inkosi ekhona la eSouth Africa. Andingazi kahle uma seyihleleke kahle le bhange. Ngisho thina abantu abamnyama imali indlela esoyibeka ngayo ngeke isinde njengale ndlela esinda ngayo. Uma ufaka imali yakho lapho yokwazi ufaka imali njengemali ikhona futhi. Bapho somabhizinisi bakithi bakhona izandla zaphakama zambalwa nje. Asize ugcina lapho. Asize ugcina lapho. Ezomnotho zala eSouth Africa ezibalekile njengegolide, uoil, yonke into fanele ukuthi bese zandleni zethu thina abanikazi bezwe. Sezwana uma sithambisa nje silingisa ubanana okwethuke lokho. Okwamanje amadlozi anathi, ingilozi zinathi, indodana inathi, babu nathi. Sikhala ngani kamakade khala ngobisi? Uyabona ninginikeza isibindi esikhulu ke manje. Uthi liyabuya nabakithi. Liyabuya nabakithi. Nansi into esele. Sekusele inyanga ezimbili ukuthi siye okhethweni. So wabona ke Magwala angazuvotela umkhonto wesizwe.
ngoba amagwala lawo esaba ukuhlula belungu bathi umlungu phethe isibhamu naze ayiphatha manje yini ehlukile lapho lesabani kufanele siwine ngamalengisi siwine ngo-2/3 majority omunye utheki mina baba musu kwesisi number asiwine ngo-3 ngo-3/3 majority ungabi bikhomplezo siphikisi siyezwana kunento engafuni ukuyi yekuzisha ngoba ngifuna ingene la emadlebeni ethu susa imithetho yabelungu le enensekethi Roman Dutch law yini siphathwe imithetho yama-Roma nama-Dutch ukhona noyi-Dutch la noyi-Roma akekho singama-African thina sine African law le ezokwenza ukuthi siyishaye ngendlela esithanda ngayo njengoba sasikwenza bengakafiki kosubanibani yebo akukho ngane ezodakwa emini nakancane nje ngoba ngisho umuntu omdala simfuna dakiwe ingane ke kuyaphi lapho uyabona masiqeda ukukhululeka nje angithi kade ngimtshela ukuthi ingane sozise inkambeni ziyotrainer ingane nani la kukhona abanye esingeke sibake begijima nje mosemusha yenkambeni lo ufunda ukuvukela izwe ungasho ukuthi angiqashiwe mina ngoba siyakha manje eshumini leminyaka ezayo obengasekho umuntu okuthiwa ukuthi uyambona kuyahlupha ukuhlala emkhukhwini lo uyobe ngasekho tu ongibona impela ngizophila ngiphile ngize ngiphilisise kose wonke umuntu ukuthi abe umuntu ophilayo sizwana ngisayishe ingane ngoba seziyayazi ingane ezincane niyazi ukuthi ngithini enganeni ezincane ngiyabonga bafowethu nodadewethu ngibonge kakhulu ukuthi sizile la ngoba bekufanele ukuthi sibone isizwe ukuthi ngomkhonto wesizwe asidlali ayikho enye message edlula le kubantu base South Africa namaphi labakhona ukuthi abantu base South Africa abamnyama abasadlali manje besizobonisa lokho nje message le eserious umyalezo ukuthi ivukile nje emnyama ngiyanthemba webo kwethu yazi ngiyanthemba ngiyantanda ngitshela indaba impela ngeke ngitshele indaba engabe ngiyantshela bese indawo kanti endoda injani ngiyanithanda asibuye emasisweni ishilo insizwa lapho ayibuyele emasisweni mababo lalelani ngitshela imfihlo kuthiwa kulolu khetho oluzayo kukhona iplani eboshwayo ngoba kuthiwa abantu bomkhonto bakhuthele kakhulu baningi bazoba khona la kuvotwa khona kukhona abantu abangazukwazi ukuroba kukhona ke abenza iqhinga lokuthi ngalenkathi kuvotiswa abantu laba bavota kuqala ngoba bengaphili njalo kukhona abaplan ukuthi bazoze bandise ngisho abaphilayo bayoroba khona kufanele ke ukuthi kufuneka ukuthi
laba bazobe besibhekele ezikhungweni lapho kuvotwa khona ningasho ukuthi hayi usavota labo kuthiwa abaphilile nigcwale kuyo yonke indawo asifuni ukurojwa asifuni ukurojwa kodwa uyabona izinto esoyishintsha eziningi enye esizoyishintsha ukuthi ukuvota kuthiwe imfihlo kusholana ukuthi imfihlo ukuvota ngoba njengoba sumkhonto sivota njengomkhonto futhi siyayiqhenya yini kufihlwe ebese kubalwa ngemva ngale yini kwenziwe njalo sizoyishintsha indlela yokuvota so vote esigangeni kanje umkhonto uyovota emgqonyeni omkhulu lapha abanye bovota emgqonyeni encanyana nje ebese-ke kuyabalwa kubalwe sibona laphaya sishaye yonke into bese kubala iy'cakwana laphana iy'cakwana ngoba uma kuvotwa ngale ndlela okuvotwa ngayo ungathi wena uwine kakhulu kodwa kuthuluzile siyezwana ziphi iy'fundiso ezazomthetho silungise lo mzibe ziwulungisa lo mthetho lo ukuthi akuvotelwe obala ubona wonke umuntu siyezwana zoshintsha okuningi soshintsha amadolobha amafemu siwalethe emakhaya yonke into nje izoba lula njengoba ilula nakulaba bokufika siyezwana elamanyamuke kusele nje amasonto manje asaba nenyanga sesibala amasonto oyobe egula nimthwale bakwethu nimthwale nifike nimtatamise nimbeke nimbuyisele ekhaya siyezwana ngiyabonga bakwethu ngiyabonga kondaba ezitha ngiyabonga abaholi ngibonga wonke umuntu obekhona elakithi liyabuya amandla sikitshela mkhonto Chikitela mkondo chikitela umshena wami we baba Haletu umshena wami we baba Haletu umshena wami we baba umshini wami we baba Haletu umshini wami